Sanibonani babukeli nabalaleli. Lapha nikhuluma noDudu wakamsomi. Ozalelwe endaweni yaseNkandla eSilunda. Wafunda amabanga akhe aphansi eMtubatuba esikoleni saseMachibini. Edlulela emabangeni aphezulu esikoleni kwakuthiwa iNomathia Secondary School. Ngahamba ngayoqedela umatikuletsheni wami endaweni yaseNtumeni esikoleni okuthiwa iMpande. Mina-ke ngikhulele ekhaya elifudumele. Ekhaya lapho kukhona ubaba nomama, la kunomthetho khona. Kunothando, kunethezekiwe. Sikhomba ngophakathi. Akukho kwakungekho. Kufuyiwe ekhaya kuneyinkomo, kuneyimbuzi. Kunamasimu kuyalinywa. Sikhuthele. Intombi yakwaMthethwa eyayingizala yenza ngokuqiniseka ukuthi fanele ingifundise ukuze ngibe umfazi oqotho. Ubaba wami esebenza eThekwini endaweni yaseJacobs. Siphila kamnandi, yonke into ihamba kahle. Lwakheka kimi uthando ukuthi uma ngabe ubaba nomama bephila impilo emnandi kanjena, kusho ukuthi emendweni kumnandi. Ngilapha ke mina ngizonixoxela ukuthi kahle kahle yini eyangenza ukuthi ngibuye emendweni. Ohambeni lwami ke lokufunda, ngathi mangisuka emabangeni aphezulu ngaya enyuvesi yasoNgoye ngayofunda khona. Lapho ngahlangana noSwahla lensizwa yakwaJobe eyathi mangabe iwabeka kwabanda kwamancane, kodwa ngazibamba njengentombazane efundiswe emakhaya ukuthi awuqomi nje masinyane, kufanele ulinde ukuze phela insizwa ikubona ukuthi unothando ngempela, ikulandele uyibone ukuthi ikufuna kwangempela. Hayi ukuthi umuntu avela kweshele namhlanje usuyamqoma. Sekuyenzeka kulezi insuku. Kithina wawuyigqaja ngobuntombi bakho. Kwazise futhi ngangihamba umhlanga. Ngangigcwele ngiyintombi ngithe nswi. Hey. Yahamba iminyaka. Safunda saqeda uNgoye. Ngahamba ngayothola umsebenzi esikoleni okwakuthiwa uMthiyaqhwa eNkandla. Sahlukana noJobe. Sahlangana emva kweminyaka emibili. Waqala lapha egcine khona, lwavuka uthando. Ngangimlindile phela. Ngoba ngithembisile ukuthi la siyohlangana khona iyobe siyozishaya ziphelele. Hey. Sashada emva kweminyaka emibili sibonene. Sathi mangabe eseyishaye zonke ekhaya, kwananela ngisho nesinedolo. Sathi mangabe sesishada kwaba umshado wonyaka. Akekho engefisa ukuthi angashada naye. Kanti ungithukisela induku emqubeni, angibuzanga elangeni. Waphela unyaka, waphela owesibili. Dololo ukuthi ngithola umntwana. Yaqala lapho kwindaba yomndeni ukuthi mina ngiyinyumba angizali. Inkomo zomntanakhe zalahleka. Engathi mina ngiyazenza. Kanti nami kwakubuhlungu, kwakuyimjunje ngeke ngiyinikeze umuntu.
umqamelo wamawuzazi inyembezi the umsuku umndeni wawuhlangana uthi akaganwe manje undodana wabo ngoba mina ngiyinyumba angizali ukuthi ngisebenza kahle ngiyasibeka isinkwe etafuleni abanandaba nalokho banendaba nokuthi mina njengoba ngalilotsholwa kufanele ngizale kwahlulekeka ukuthi ngithole umntwana bahamba bayoxhumana bodwa bangitshela ukuthi mina kufanele ukuthi ngivume aganwe uJobe naye lapho wayesengishintshele eseyifuna ngempela la ingane bahluleka odokotela kithi sobabili emva kwalokho kwathiwa inkinga ikimi bahamba bawuhlola bathi inkinga ikimi bathi mangabe bethi bayoyilobola lentombazane yakamkhize ngabona ukuthi sebeyinyathele emsileni phela kuyashiwo ngesizothu ilumbo livuka esidwabeni ngavuka ngahlaza ngathi angeke azaganwe ngila ngumfazi mina angizange ngidale mina uNkulunkulu wangidala angikwazi ukuthi mangabe ngingazali bese icala libekwa kimi kafana nothi ngithela amanzi emhlane wedada waganwa ke wathi mhlazane ganwa ngathatha imithwalo yami ngaphambana nabo esangweni phela bengisebenza kahle ngathatha isikhiye semoto yami ngangena emotweni yami ngahambe ngathi ngiyabuya kanti sekukuhamba kwami kokugcina lokho angizange ngifune ukuthi ngenze imizamo yokuthi ngimnqande ngoba uma ngabe uthando seliphelile akekho umuntu okwazi ukubuyisa uthando ukuthi wayengihlukumeza njalo mangabe kusebusuku angihlukumeze kusekuseni ngathi akwenzeka ngalutho kanti ngihlukunyezwe ngokwanele ngase ngikhathele ngabona ukuthi njengoba sengingenelo kusho ukuthi mina sengizoba into yempama nesibhakela nakho konke ngathi ngcono ngisheshe ngibaleke ngahamba ngayophila impilo yami ngedwa njengoba ngila ngiphila impilo emnandi kabi ngiziphethe ngiyasebenza nginakho konke ukuthi umntwana anginaye akukinga yami leyo kodwa ngiphila impilo emnandi omunye ke ongathi ufuna ukuthi aye emendweni akahambe inhliziyo zabantu ayifani eyami angikwazanga ukuyiphakela lapho esegano wesibili angiyazi indaba yesithembu mina umzali wami wayethanda babethandana bobabili umama ethanda ubaba ubaba ethanda umama ngangeke ngikwazi ukuthi ngibe nomunye uza kwethu ngangeke ngikwazi ngabuya ngoba akangixoshanga ngazibuyela mina ngoba ngehluleka ukuthi ngingamelana nesithembu babukeli injobo ithungelwe bandla kwakumele ngiyithungele kodwa ngizange ngithungele ngoba ngangeke ngilithatha usizo lwakhona babezothi ngiyinyanga ngiye yonke into ngiyokwenza izinto engakaze ngizenze ngaze ngifundiswe ngakho ke babukeli niphile kahle emendweni kodwa nazi ukuthi impilo iyodwa awukwazi ukuthi uphile impilo kabili mase kufanele uphume phuma zingakakunethi noma ungaphumi ngebhokisi ngiyabonga Is there Black Life TV?